Sanibona ababukeli benzuzo media. Sethemba ukuthi niyaphila emakhaya. La ngiphethe ubaba uSomnandi, uSomdelicious. Ngimdonsa phansi leyo lundo limahlikliki. Sihlangene ngomsebenzi kaBaba la. Akazowethula maduze nje ngicathi phambi kwakusasa nje bakule sihlanu. Ubaba uzokhuluma somnika ithuba anazise ukuthi uphetheni esandleni. Baba Sotho. Angibingelele kwinzuzo media. Njengoba sekushiwo cha. Hayi ubaba wathi ngumphesheya, ugogo wathi ngoNqomondo, umkhulu wathi ngoMasokadlani, uma wathi ngoThokozane. Ensizweni ngase ngiba uSomnandi. Hayi namajita kolova bathi delicious somlekela. Yeah. Cha. Kuphina kuphi la kufika khona inzuzo media ngiyabingelela ngenkulu intobeko. Akukuningi engikuphethe kepha ngifisa ukusho ukuthi sizwe sakithi ngizonethulela nje umsebenzi omusha kaThokozani Langa njengoba nazi ukuthi unyaka mawusuya ngasekupheleni cishe sekujwayelekile ukuthi umuntu akhiphe ialbum entsha. Namanje ke ngolesihlanu nje mhla ka10 kuyasuka lokho uyaphiyaza uyaya ialbum ibhaliwe inengoma ziyishumi nanhlanu 15 tracks zimnandi ziphethe uthando zikhona nalezo ephethe ubunsizwa nabadala bayakhona ukulalela ngoba mangabe sibhala sibuka umhlaba nokugcwala kwawo ukuthi bonke abantu sibenelise noma sibanikeze abakudingayo kusukela kwabancane kuze kuyofika kwabadala. Yeah. Cha imnandi album iphethe nama slow jam inestayela namagama amnandi azokwakho ozowathanda ngaso sonke isikhathi ngoba ngiyengikholelwe ekutheni njalo mangabe ngizokhipha ialbum zibe khona lezo nhlamvu nje noma sikhuluma isiZulu sonke kodwa kube khona nje uhlamvu noma inhlamvu ezintsha khona phela ialbum kuzwakala ukuthi intsha ayibe intsha ialbum nangamagama amasha ihambelana futhi nesikhathi samanje awu lapho ke umshubo bayazi ukuthi hayi le ndoda ethu Somnandi ayisalele emva ayisabona ikhala. Sibonile ubaba lapha uphethe nentokazi enhle sesiwabonile amacover ifront cover neback cover ngicathi iphume namhlanje iback cover. Kunomuntu obuza ukuthi uSomnandi kazi usiphatheleni ngempela mekwazi ukuthi ehlobisa iback cover ngentokazi enhle kanje abaningi bayamazi uSnow White wakwaZulu wakhona lapho Lundi. Mhlambe baba yini enza ukuthi icover yakho ugcina uyihlobisa ngale yandlela ulanda ulubu loludobo olulandayo ukuthi mhlambe siattracte ukuthi labantu laba bayilalele ngempela album yami. Mhlambe ake ngilande lentokazi ngoba isatrenda noma ake ngilande lentokazi ngoba yinhle yini into enze le yanto baba. Ngaze ngawuthanda umbuzo. uSnow ingane yakithi le emahlabathini esimele mhlambe into engijabulisayo ngomaZulu mhlambe siyaqala nathi ngakithi emahlabathini ukubona nje ingane ephumela obala kangaka ithande izinto zesintu ingazesabi nobuntombi nezinto zesintu kuyasijabulisa lokho. Asikwazi ukuthi sibone ingane yangakithi yenza kahle kangaka bese sifaka amakepisi siyathula. Ngibe nalolo gqozi nje ukubona ingane yakithi enjengoSnow eziphethe kahle kanje futhi ehleli esintwini sakithi ngoba kusenabantu abasaba ukubona abacabanga ukuthi bayalahla uma beveza ukubona lezi zinto zokubhinca futhi thina siyazi kakhulu ke lento ngendlela kade ideleleke ngayibukelwa phansi. Manje masibona ingane engangoSnow izinikela kangaka ukuthi yona iyisintu iyibhinca lokho kusijabulisa kakhulu. Nami ngithe ngoba nginenhlanhla ukuthi ke ngakhulisa kahle emahlabathini sakhula ngesisoka intombi ngakithi intombi ibaluleke kabi. Mawukhula nje uyijongo ukhula ucabanga intombi ugida ingoma sazi lokho thina okunye sikwazi thina sazi ukuthi mawuyijongo nje uyiphatha kahle ugqoke kahle ube mhle unakekele ikhala kini ushele intombi ungabiki emahlazweni. Mhlambe ke yiyo lento cishe abaningi bazi mhlambe abafika manje abangeke bazi bazobuza kwabadala vele lento yentombi noSomnandi bazokhumbula abantu ngisho kuma video music
vele ngangivele kuyinto engifike nayo ngentombi. ngihlobisa ngentombi hayi ukuthi kuqala ngoSnow mhlawumbe omnye uzodideka acabanga ukuthi kufika manje into ebengivele ngiyenza ngisaqhubeka lapho kuleyo nto ukuthi beku music video njengamanje ngiphethe icover eno Snow umehlo ukuthi ngisaqhubeka kiso leso sisoka ukukhuthaza ukuthi nezinye izingane kwezinye indawo uma kuzizinikele ekuziphatheni kahle nokuthanda into yakubo esiZulu nokubhinca zisazovelela nangendlela eziningi ezahlukehlukene ukuthi ngoba wena umele ubuntombi umele ububhinca ayi kukhona la uzovelela khona uzokuzuza uze kwakheke isizwe sakithi. Ngoba mhlawumbe abanye banembuzo ukuthi hawu intombi zingako olundi zizinhle kangaka wakhetha uSnow White nje ngobani yabona ngeke ngizwe enye ingoma yakho lapha uthi insizwe enhle egqoka kahle ngakini ibongwa ngejiji iqiniso lelo hayi phela kunjalo ngempela kuyakubonakala lokho ukuthi mawushaya intombi umisa inyoni emhlophe ekhaya ngempela kubonakala ukuthi hayi ushaya ijiji ibongwa ndlelani usukuphiwa phi noma akukho ukuphiwa phi ngeke sazi phela ngikuseni machine akhahlela amazolo finqa impela ibhlukwe kubonakale obala kubheka umculo nolanga ulandele uyoshela ungathi ukhahlela ipenalty hayi free kubonakala ukuthi intombi uyilandele baza abantu ukuthi cha khona ijonga eliqhamuka kulezi yantaba khona ijonga eliqhamuka kulesikhala sazi kanjalo hayi ngizwala baba yebo baba kunombuzo engeke ngiyibuza wona yebo sikubonile umdala emculweni futhi uzenzile izinto ezinhle washama DVD amahle umbuzo enginawo lezi antombi esuyevela lapho kwakusuke kuyindwendwe ngempela noma ubaba mhlambe wenza indlela ethile ukuthi evunulisa intombi ziye esigcawini mabi isigcawu bese etshela ukuthi ngosuku oluthile uyoshutha noma nje kwakuzenzakalela kwakulikhuni kakhulu ukuthi ngasuka nje ngiye emzini wabantu noma kuudwendwe noma kuumemulo ngiyocela ukuthi ngishuthe le yanto bivele ikhandwe nje yenziwe nje bengivele ngiyihlele ngiyikhande ngenhlanhla ke ngibe nabantu engibahlonipha kakhulu ababe ngilekelela ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhande lo mcimbi obukeka njengodwendwe ngikhande lo mcimbi obukeka njengomemulo kungekho memulo kungekho lidwendwe kodwa ngokuphila nensizwa ngoba ngenhlanhla angisiyo umculi uma ngeke stage noma studio ngumculo stage ngumculo studio mangehlile lapho ayizoyificela umuntu nje insizwa nje anginamahloni nani ukuthi ungamthola ukuthi hey ngibona ngathi khona into engilimazayo nasensizweni ngikhona ingakho kwakulula ukuthi noma ngidinga izinsizwa ngiyazithola ivie ngoba vele izinsizwa ngiyatholakala kuzona ngihamba nazo ubisizwa ngiyabuthanda kakhulu evio makuphethwe induku ingoma ushamene izinto eziphila kimi kanjalo nomphakathi wentombi uma ngicela intombi mama omakoti abavunulayo kulula ngoba angibabeki kude emcimbini esuke ikhona nangasekhaya kunjani mangabe ngithola ithuba ngingayeli ukuyosebenza ngiyaya nje nami ngiphathe ezami makufanele ngiyiphathe makufanele ngiyobuka ngihambe ngiyobuka ngoba sikhule ngayo lento ikuthina ayiphumi iyohleze nje ikhona nje ayizinhle intombi olundi hayi noma kanjani ayingaqala lapho ukubona ukuthi intombi ikhona olundi angithi uyabona seyikhathi lento ifika manje isabalala kodwa wena uyazi ukuthi yaqala babe ibona apha abantu abanye sebeyibona la endishini egoli uyayibona zona eziqhamuka khona kwela kithi ayikomele ngithandayo ke mina lento yokubhinca kwentombi ngiyibona ivuka kizo zonke indawo lokho ngikushayela ihlombe ngempela ukuthi siyazi ukuthi kuke kwathi kubanzima kakhulu mawubonakala ngathi ubhincile khona abantu ababecabanga mhlambe nasekhanda ulahla awuphilile kahle ulahla istyle kodwa namhlanje siyabonga ukuthi sibona zonke izifunda nezigodi intombi zibuyele impela ziqale kwa ziyabhinca kuhle sihlale entweni zakithi kuyakhuthaza lokho yebo mhlambe sibuye baba size umsebenzi ozokhipha ngolesihlanu zingaki ingoma lapha zisho mina nhlana 15 impela hayi ziningi kushobile uba usebenze nabapha abaculi mhlambe noma umele nje gelekeqe bakhona engisebenze nabo
phela yazi ngiyengichaza ngiyawuthanda umbuzo ngiyengichaza thina asisekho emqhudelwaneni mhlambe konke esikwenzayo ukufundisa njengoba ubuza nje nangabe uMaZulu ukufundisa ukuthi nomunye abuke isisoka akangenza ngaso sonke isikhathi namanje ke sisebenza negenge encane senzela ukuthi nomculo nathi siuqoqe ndawonye negenge ijwayele nokusebenza ndawonye ya kuphele mhlawumbe ukuhlukana kakhulu kube ngathi abantu beze bethi becabanga ukuthi kwaMaskandi nombango usukukhona mhlawumbe usukudlala ngoba akufanele beze beyuthatha abantu lento beyenze enye into no akikho lapho ngoba ngeke sivume phela abantu besimoshela umsebenzi wethu kuyasetshenzwa lana mawuzomosha umsebenzi ubulala umsebenzi wethu ngoba siyacabanga nje nathi sikhulile khona indawo uMaskandi ongamukele kizo khona abantu abangakwazi ukusiqasha befisa ngenxa ukuthi sebabuka ukuthi mhlambe kunoshibhoshi omningi manje thina kumsebenzi wethu sibadala funeka siyiclean lento ukuthi iqonde ithandeke kanjalo akezwakala baba omunye uzoba nombuzo ukuthi kungani lo baba lo wakaSilanga alande lonke uquqaba lolu asebenze nalo kwialbum mhlambe baba leyo nto leyo ungasichaza ukuthi wenziswa yini ngayichaza ngoba bengisathi ngizochaza ukuthi ngigcine kambe ngingasanga embuzweni wakho kulonyaka ngisebenze nomzukulu osekuyisikhathi eside nje uhleze khona isikhathi esiningi nje ngalela kuma album yebo ngaphinde ngasebenza nomfana wasekhaya uNjabulo hayi ke indodana nje kusekhaya ngaphinde ngasebenza noSikhumba STS insizwe sisebenza nayo kakhulu umfoka Dubazana umfana wangasekhaya uLundi ngasebenza nomnyovu umnyovu yatinye ngubani besisebenza naye lama backing nje esiwashika naye noSikhumba sobathathu